Sanibona. Niyaphila. Kuyangijabulisa ukuba sifike. Kuyangijabulisa ukuba size sigcine sihlangene namhlanje. Yize kube nama challenges amaningi if uhlela umcimbi ofana nalo. Kahle kahle kwami bekufanele ngabe ngikhuluma ekugcineni. Kodwa manje ngokundlela uhlelo olihamba ngayo sengibona ukuthi angize eqaleni khona ngeke ngizinibambezele ekugcineni. Into esizele la kakhulu namhlanje ukuzojabula nokubongaza uJune 16. Ngiyazi indaba yezipichi avikhathazi ubuzele ukuzojabula emcimbini. Phakathi kwethu ngicela uacknowledge ngizocela nje siphene indlebe kancane bafowethu. Ngizocela nje amagoso eyingoma angilekelele. Amagoso nje eyingoma zonke because ngiyawubona umsindo ngala uqhamuka ngakhona ngicela ngilekelele ukuthi sihloniphane nje kancane kulolu hlelo silenzayo njengamanje. Right, phakathi kwethu ngizocela uacknowledge inkosi yami usihlalo kuyekuthiwa kwesinye isikhathi akufuneki uze ukhulume kakhulu uyitshela ukuthi ugeqa amagula wena kanti usushaya eceleni. Ngicela uacknowledge inkosi yami usihlalo wamakhosi eprovince yonke inkosi yami uChilisa. Osiyami. In our midst ngi-acknowledge ubaba uJabulani Khanyile lensizwa insizwa yasendaweni yakhona la ekhulele khona endaweni yake yacisha ngihlawulisa ngelinye ilanga yathi uhamba ubuza kubantu ukuthi ngowakuphi engabe ubuza mina ngathi hayi ngwane kwesinye isikhathi kufuneke ubheke abantu uqala before uqhubeke kuye phambili. I-Orange Grove bafowethu ifake isandla esikhulu nawe ekuthenini lo mcimbi wanamhlanje uzuphumelela ube yilento iyona. Ngwane sithi asibonke la uthathe khona nosebenza nabo uphinde futhi kwiprogram elandelayo uphinde usisupport. Bafowethu ngiyacela indaba yomsindo. Ngiyacela indaba yomsindo. Ngiyacela. Right, siyabonga kakhulu ngwane. Phakathi kwethu ngicela uacknowledge i-department yakaCopter umfowethu uMenziwa. Menziwa siyabonga mfowethu. Phakathi kwethu ngicela uacknowledge abantwana basendlunkulu. Mkhulu lo mcimbi ungawuthathi kancane uhanjelwe na indlunkulu. Sicela uacknowledge abantwana bebonke ngeke ngize ngibabale ngawani ngithi umntwana ubani. Ngizoze ngigcine ngishaya eceleni kodwa ngicela nje uacknowledge kuba khona kwabantwana basendlunkulu emcimbini wethu. Siyabonga kakhulu bantwana. Acknowledge umama abantu esikhathi esiningi esisondelene nabo ngibe nezitori eziningi engirelateayo kuzona ngabo. Omama badlaba noma mesiphuma eceleni bathi ukuthi kwenzakalani wenzani. Noma umcimbi kade siwuhlela abashoyo ukuthi awunisitsheli ngani mina nenza izinto ezifana kanje. Acknowledge umama ugcina udokotela ugcina Mhlophe. Siyabonga ma. Abaningi bamazi ngeinganekwane ngoba kwathi kuphuma amaphosta bathi ha umama weinganekwane ngathi uyenipela umama weinganekwane. Siyabonga kakhulu ma. Acknowledge na wonke ama guest ethu akhona. Baningi bafowethu ngenxa ukuthi sifisa ukuthi umcimbi urole. Acknowledge lonke in our midst. Siyabonga kakhulu ukuthi nithathe leli thuba nesikhathi nako konke ukuthi phinde siba nathi. Ngifisa ukubonga insizwa ezimbili. Angimboni lo munye because ukhona kancane bafowethu angimboni. Ngizocela labo ukubasondeza abafowethu ngoba ngifisa ukuthi nibabone abantu mebe namagalelo amakhulu abawafakayo emphakathini. Singani mesiphambana nabo endleleni ubuke ngazuthi nje ubuka umuntu ongamazi. Ngicela ubaba ubheki Madida sondela. Siyabonga.
ubaba ubheka imadida lo wenkampani lebizwa ngokuthiwa uCause Tracker esondelene nabo kakhulu abasizayo ngento eziningi ngicela ubaba uSibiya uSotobe vele aphamise isandla nje siyabonga Sotobe ubaba uSotobe wale nkampani ekuthiwa iCWP Security lo ibona igcwele yonke indawo manje iyagada endlini nakuphi nakuphi ibona nalabeni babonayo abantu bafake isandla esikhulu-ke la lokhu ngizokusho nje bafowethu because izinto ezingijabulisayo engifisayo ukuthi zonke iy'ngoma njengoba siqala kanje iy'ngoma sekufaneke manje ekugcineni zazi ukuthi sekufuneke igcine yiphume esikhathini sokuthi uzohamba uyodlala kwaDlamini wena into yakho ukudlala kwaDlamini sokusho nje singakunanazi lokho ukuthi siyafisa ukuthi amaqembu awashintshe acommercialize umsebenzi ukuze umsebenzi uzokhula sikwazi ukwenza imali ngawo ayingane ezisemagroupini zikwazi ukuthi kube khona ezizokuthola ngokuba khona emagroupini kungangaba imali kodwa kube khona iprogress ey'nganeni ezikhona emagroupini ethu so bafethu ngimile nje lapha mkwenu kungcono mengiqamba amanga bazosho bathi musa uqamba amanga khohlisa abantu simile nje lapha mkwenu lezi ngane usiko entertainment sezinalento ekuthiwa ama-endorsement awu-3 the first cultural group esithola ama-endorsement ukusebenzisana nama-companies amathile ukuze promote ibrand yabo okungalena-ke ngasese ngeke ngize ngikwazi ukusho usiko entertainment is officially endorsed by uCause Tracker they are making noise about uCause Tracker officially endorsed by CWP Security Services is officially endorsed by ubaba ungwane we-Orange Grove maningi ama-projects esizowenza sihamba i-province wonke so kubona kona konke nizobona nje iy'nto zethu iy'thombe nani nani zivele ey'ntweni zako-Orange Grove zako-CWP siyabonga kakhulu bafowethu baningi abantu abafake isandla kulo mcimbi ukuthi ugcina wenzeke ngibonga amagosa ey'ngoma zonke ukuba sihloniphe naloku ngicela ukusho ngoba besithola iy'ngcingo ey'ningi kuthiwa sishiye bani sathatha bani ubani simshiyeleni umcimbi ubuwenzeka phansi kwalesimo esisaziyo se-COVID okuwukuthi even njengamanje njengoba sila as umangomeli enze i-announcement eyenzeka izolo kodwa ibisingekho-ke into esizoyenza but besingakwazi ukuthatha bonke abantu kube besithatha bonke abantu sho ngaba sikwazi ngisho ukuma la ngaphakathi kwiveni siyabonga kakhulu bafowethu ngibonge kumagoso ngonyaka ozayo ngiyathembisa ukuthi esonje uvuleke umcimbi nezo livuleka kakhulu umcimbi uzoba ngaphezulu kwalokho mhlawumbe uyosiphoqa nanokuthi size sihambe segroundini ngoba sobe sesingasakwazi ukuthi umcimbi siwenze hawu acknowledge inkabe yami Duma kahle phakama zikubona izinsizwa nezintombi ngibonile izintombi zikuvimba kade ungena ngomnyango phakama insizwa yakithi zikubona siyabonga mfowethu acknowledge usaliwa angimazi umasikando siwenka kanje umasikando sebagqoka amasudi banje namadoda siyabonga acknowledge undoni nawe uqeda ukurelease i-CD yakhe unosaliwa phakama ndoni sikubone siyabonga baseza-ke nabanye basendleleni njengamanye kodwa sesithe asiqale umcimbi ukwazi ukuthi uqhubeke ngicela ukubuyisela kumphathi wohlelo ngiyabonga